Ay, jwayele inkaba izondi idla nazo kodwa ziyayihlanga isikhala samashingu nogwadodla nezinto. Ay, ngeke siqale ka-ango basiyela ngesikoleni lento sayincelebeleni amakhosi ayibiza esigodlweni siyicele emakhoneni nenkunzisi emathuleni nibhupha inkabi ingakafiki ukuphapha kuphelele embhedeni sekufika ushunwe nkabi uzozwa kuthiwa zimbi indaba isikhumbe sehlula abashuka inkabi endiza nenkontana asimphushanga uwele ngathi bejayivididi bale zami zinokudlala ngenduku ngathi omele usibeke igaba isigwebo sentambi inkaba isozi bakhululwe bathela intelezi emnyama ezamasoze baphunyule awushwele inkaba izondi 100 bhazi sibakhulule sebedinga uRamaphosa ukuze nesikele esikhulu wawuthi kuyobanjani kuthiwe yamadoda ayipheli sakhula kanjani mina ezami inkaba incengi awuzwe inkaba irap ushunwe inkabi leza ijebi 16 shooter gcwala isibuku ngathi amachain olili Wayne ngasusa amagugu ngivusele impi yegoda 100 bhazi ushunwe inkabi isuka bangizela ngododi baba baxolela inkabi iphinde yenza ingozi Monday looking up to me ngoba sengigcwele kuma-billboard avaka kujama indlalifa siyabonga ngebhithi umzansi usuku elinye izinga sinama-stars like ZCC sikhuphile ivolume we-killing soil like stocketee senginokudlala e-ATM noma amabhenke MT idla nazo ziyayihlaba hilwa nazo ziyayihlaba bafuna ithatha umhlala phansi kodwa kekho ngayikhathaza what happy yakushaya what rap yakuxwayo you're not a pro you just a kid awuna reason awukhule njani suka kude nalo shuni kusasha isigubhu inkalakatha sithi clever ungagive up kusho inambi namba kodwa ungekho lapho buzusibona MC Tjatha masikutshela ukuthi uwork waphika usengahola impama top 10 MC angifuni nokuyingena kodwa ngiyaphakamisa quest unumber 1 uyakufanele kodwa ngizovele ngithula abanye ibhandeli abaxega oFather Christmas bayashoda nayi present ngarap ubhlungu ukubona lokho ngoba nerap ayisafani lafe lihle kakhulu kugcwele omigos no iPhone ngizolahlela ithawela manje uspeed akasaliphathi baba probonisa indlela balahlekelwe isignal kabi nenkabi kasa ke nibambelo 100 bhazi ngiyazi kade nolindile amashinge esalinde inkabi bangizela ngebeef ngiphethe inkomo ingabaxaka indoda isengadliwe ekseni hlehla mfana uthola i-breakfast wasuke wayidala kuqala bamkhuza waqala ukuphaphi yababa le beef wayitest umfana ondlula kuphaka yesiphuma kwafela ubala loshona osogcwele ilanga iskill sabo siyadropa ngathi iphenti sehliswa abafale ngokushisa impepha ngithi ukukhuluma nedlozi wafa kudala esibiza ngenja manje ngiqedela nobhobo ungizela ngododa amashinga yawugubha umgodi izinto seqala ukubarafa mambisha sangisosoni ake ume DJ usufuna ngqonqoza umshini uza nomqondo emarikani ngimigodika lithola impiki inkabi zami ziyaviva ukuchitha ekuseni njengespiki waduma ngengoma eyodwa ngathi imoto yama-ice cream mamela DJ mina ngisengashintsha isimo sengaphambana nempama uza nobuso kucima umlilo wasingoshuna enkabi ithula ngisengasisa umsindo ngazi siyaya amaquantum ngazomtshela ngeliyi kube beninodwa benzolwina leli award manje khala uthi abanthanda ibheka abanikhathe nenkabi nazingoshunwe inkabi hayi bonibhekane nenzazi ungamthinta umuntu umsaba ukhatha unyawo ube ngamanzi bafana ngiyanitshela mina nenduku ngayitshela baqhatha nenkabi uvumo yesiphukuphuku ngempela lo shuni ngawufela wadebha umfana ngiyamgqema ngekulunge won my shoes ngakhula ngoba ingabulela siyabonga King Oz ukuthi nisivulela indlela i-hip hop ikwenye level ngaphandle kwengabe kuyabela hip hop iqopha umlando feeling up shout out to Casper sakhula ngephathaphatha kodwa namhlanje siyadeba ayolala amaqhawe rest in peace baba pro sohlala sinkhumbuza double SPS hardcore shwele nika flaba bomandoze zekwayilo sengaphambana nephansi kushunwe inkabo za neflow abangifisela ukuthi inkabi bayibambe ngophondo kaziyozala nkomona amehlo nankakakumbombo khona kudilika indonga sengithwelele insimbi ijogi too sweet ukuba nenkabi ihlehla uzongifakela inyongo basobha ushunwe inkabo umfana uyodlala nowabo ngibiza ingoma cupha mfana inkingi iyoqala ngonyawo Zulu yasabeka inkabi rap iqopha umlando kodwa ningangizeli ngezinja leyo mpisuka ngethamba babathi Xosomandla usungaqala nje ungivikele ngokuba ibrand ambassador umakhelwane osengijikele ngapha nginominatiwe ngenzeka nje ngiwinele bese ngithi ngiyobulala ngaqhathwa nomuntu ofele bafana ngamhluphi masisukile ngamkhuzi ngalusa amadada ngisesekude ukubamba inkunzi bafana ngamdudi kwafika ubuthongo ngamvusa ngigulagula nginamkhuhlane ngisesekude ukuphuza umuthi hayi bafana hayi bengithi ake ngiginqike nje uyabonga ngideliver 100 bhazi angilwi namuntu ngiyazi inkabi nenkabikazi kade zulindile uyayibona nto leyo ngithi angideliver 100 bhazi angixabani namuntu angilwi namuntu ushunwe inkabi shwala